Masterizer. Sanibona iStream igama lemovie yethu yango 2024 la siyiqala khona ngeselfoni yomuntu orekhoda ihotela elibizwa ngePines Hotel. Ngaphakathi sibona ugogo umnikazi wehotela uLinda Spring owayephethe ivacuum ecleaner ngaphakathi. Esavacuum kanjalo uLinda weza umsindo oqhamuka kwenye indawo wacisha uLinda efuna ukulalelisisa kahle ukuthi khona umuntu okhona yini. Wezokuthulekile kodwa wathi seyi-on ivacuum hayi ngabe isaduma. Wethuswa ukuthi mayisondela ngaseplugini wathola ukuthi intambo ye-extension isinqanyuliwe. Khona lapho uLinda wethuswa ukufika kwaBrad okungomunye wabasebenzi balayo hotela ulungisa ugesi namakhamera. uLinda wakhombisa uBrad lentambo enqamukile. uBrad wasola amagundwane. ugogo wathi uyothatha enye ivacuum ebasement. uBrad wamisa wathi uzomthathela. Wabonga uLinda ngesikhathi esehamba uBrad eyomthathela. Waqhamuka into yabamba ugogo emphahlaza eglasini. Waphinde wasondela lo muntu ohlasela uLinda wambamba wahamba naye. Imovie sishiftela komunye umuzi ubaba wakhona egama lakhe uRoy Kinane. Wayibukela ivideo yey'ngane zakhe zisencane wafikelwa yinyembezi. iDVD yayibuka yavele yajama. Wasuka lapho wahamba uRoy eyonokhela umfana wakhe omncane uKevin wayehlakaniphile. uKevin wayedlala ivideo game ngesikhathi ubaba wakhe emcela ukuthi amlungisele ikhamera. uKevin washaya upause kwigame yakhe wahamba usiza ubaba wakhe. Esebhizi uKevin ukulungisa leyo camera tape kwanokho umuntu emnyango wahamba uRoy seyobheka. Emnyango uRoy wafica ukuthi amaphoyisa nendodakazi yakhe uTaylor. Amaphoyisa atshela uRoy ukuthi indodakazi yakhe uTaylor bebembophela ukuthi ubanjwe intshontsha amabhodlela otshwala ebottle store. Amaphoyisa amdedela kubaba wakhe uTaylor ngesixwayiso amtshela ukuthi mayengaphinda lento ngeke baphinde bamxolele. Athi mayihamba amaphoyisa wasala uRoy ethethisa indodakazi yakhe. noTaylor kangathi ulephendula ubaba wakhe emtshela ukuthi uyathanda ukushaya umthetho. Wahamba uTaylor wayivalela ekamereni lakhe. uRoy wahamba waya kunkosikazi wakhe uElaine emtshela ngendodakazi yabe ehluphayo ekhuzwa njalo ukuthi bisilethwa amaphoyisa. uElaine watshela uRoy umkhonyane wakhe ukuthi mhlawumbe badinga ukuphuma out kwi-holiday bonke njengomndeni for i-weekend bezokwazi ukuchitha isikhathi bendawonye. uRoy wavumela unkosikazi wakhe ukuthi icebo elihle lelo. uElaine wagugulisha amahhotela wathola iPines Hotel. imovie sesibuyisela khona ePines Hotel kwe-basement la sithola khona isalukazi uLinda owayekhala ecela usizo eseboshelwe izandla ney'nyawo esitulweni. Emva kwakhe kwafika indoda igqoke izinto ezimnyama iphethe idrill yamtshela ukuthi ukukhala kwakhe ngeke umsize. Yashwa bembhoboze ekhanda ngedrill. Ngakusasa lo mndeni kaRoy noElaine bafika la ePines Hotel. Ku-reception bayifica i-receptionist igama layo uMr Lockwood. Indodakazi yabe ehluphayo uTaylor wayengakujabuleli ukuba la. Wangena ebha efica ontanga bakhe ababili besilisa uLouis noTheo bephuza ebha. Wabezwa bekhuluma ngomunye umculi owayezofika estadium. Naye uTaylor bekade enesifiso sokuya khona. uTaylor watshela labafana ukuthi nawo beseze wathenga ngisho ithikithi lokuya kuleyo concert. Kodwa abazali bakhe bamphoqelela ukuthi eze la ehotela. Baqala baxoxa bezisho namagama abafana ngesikhathi uTheo kungathi uyamthanda uTaylor. Abazali bayaTaylor nomfowabo omncane babesase-reception. uMr Lockwood batshela ukuthi u-offline lo mshini wokukhokha ngekhadi ngenxa yokuthi ugesi kune-construction elungisayo la ehotela. Ethi okwamanje ne-Wi-Fi ayikho lokho kwacasula umfana omncane uKevin. uMr Lockwood watshela uKevin ayembona ukuthi usephatheke kabi ethi akakhululeke ngoba uzospenda isikhathi nabazali bakhe. Ebhayi intombazane uTaylor wayeseshutha iy'thombe noTheo. Isikhathi uLouis babuka ezizocasuka. Kwakhala ifoni kaTaylor efonelwa uma wakhe. uTheo watshela uTaylor i-room number yakhe emcela ukuthi ecela amvakashele late. Wavuma uTaylor mase siye reception. uMr Lockwood waginqa amadayisi phezu kwetafula ngesikhathi kungena elinye ikhehle igama lalo Oswald. uMr Lockwood ebuza ukuthi ubani-ke wena. wazisho Oswald ukuthi uwumkhwenyana walesalukazi esiyi-owner la ekhaya uLinda ngesikhathi ebuza ukuthi uphi uLinda. wathi uMr Lockwood ngoba umkhwenyana wakhe amsho uyamazi ukuthi uLinda uthanda ukuyiklinela yena ihhotela lakhe. wathi uLockwood ungaya ngale ngemuva uma ufuna ukukhuluma naye. uRoy nomfana omncane uKevin bethuswa ukubona uBrad efake i-security camera e-wireless epassage. uKevin wabuza ukuthi i-wireless camera isebenza kanjani maningena i-Wi-Fi. wathi uBrad kuKevin sinayo i-Wi-Fi la ekhaya kodwa abantu bala ekhaya kuphela nothi ivakashi. ikhehle uOswald langena estoreroom ngesikhathi lizobheka unkosikazi walo uLinda. The hell's going on? uTaylor wathi esebona ukuthi umfowabo uKevin nabazali bakhe sebelele wanyonyoba esephuma eseyerumini kaTheo. uTheo wajabuliswa ukubona ukuthi uTaylor ugcine kwazile ukufika wamngenisa. kodwa uLouis akumjabulisanga ukufika kaTaylor. uTaylor watshela uTheo ukuthi abahambe baye erofini bayobhemela khona. noma uLouis wayengavumelani nalokho kodwa uTheo wathi akuhanjwe. kwenye iroom ehhotela eyayiney'thandane ey'mbili. banyonyobelwa umuntu wesifazane wayegqoke imask. zethuka ley'thandane ezayingagqokile ithi indoda baphuma. kwafika owesibili ugqoke imask edansa waphahlaza indoda ngebhodlela ekhanda. lo muntu wacwilisa le ndoda ngekhanda emanzini. ngenkathi owesifazane ebanjwe omunye wesifazane ogqoke imask. kodwa wakwazi ukuphunyula wabaleka lo wesifazane wayengagqokile ememeza ecela usizo. ngebhadi bamjaha bamfica babulala abagqoke amamask. uRoy noElaine bethuswa ukubona ukuthi indodakazi yabo endala uTaylor akasekho endlini. bavumelana ngokuthi uTaylor kungenzeka ukuthi uhambe nalaba bafana kade besebha ababili. uRoy wahamba nomfana wakhe uKevin beyobheka intombazane uTaylor. ubaba nendodana bafika e-reception bafica kungekho umuntu. nokwazi uma bethi bazama ukuphuma bathola ukuthi umnyango nawo ukhiyiwe. uRoy wanothisa ukuthi lapho kukhona nekhamera njengoba sibona nomunye wesilisa wayegqoke imask
izinto ezimnyama ebabukela kude. U-Elaine wayesele yedwa erumini wezwa sekunokho umuntu emnyango wathi uyolunguza ngembobo wethuswa ukubona umuntu ogqoke imaski ngaphandle. U-Elaine wayetshela ukuthi iy'ngane ey'gangaye efuna ukumthusa wathethisa lo muntu wamtshela ukuthi uzomripota e-reception. Wasuka lo muntu wahamba. Esesele u-Elaine wezwa sengathi sekukhona oseyivula nge-access card. Wayetshela ukuthi umkhonyane wakhe uRoy nomfana wakhe uKevin sebebuyile kodwa wethuswa ukubona ukuthi umnyango uvuliwe kodwa akho muntu. U-Elaine wawuvala umnyango. Mase sibona umkhonyane wakhe uRoy wayenokhela omunye umama kwenye room embuza ukuthi akayibonanga indodakazi yakhe ibihleli nabafana ababili ebar. Waphika lo mama wathi akambonanga washo wabevala umnyango. Enye indoda yomuntu omnyama yayizwa le nkulumo yathi kuRoy labantu abafunayo basendlini next door wakhe. Le ndoda yazisho igama layo ukuthi uDavid yathi kodwa kuyathuswa kwalelo hotel ukuthi akuna internet akuna network neminyango ikhiyiwe. U-Elaine esalinda umkhonyane wakhe nendodana yakhe efunda ibhuku wagxavunwa omunye umuntu ogqoke imask owamqhamukela emva kwakhe wamklina. Kodwa u-Elaine wakwazi ukuzilwela esebenzisa noma yini into eyayifica phambi kwakhe. Kodwa umbulalo wam-overpower u-Elaine ngoba wamjikijela ngommese emhlane wambamba ngesikhathi esemnquma ngebhabhu wire. Kwenye room sibona uMr Lockwood owayehleli kwenye room eyayinenqwaba yeyigreen ngesikhathi ebuka ama-CCTV camera footage. Nesithola ukuthi uyena uMr Lockwood umsunguli wale game la ethumele khona abadlali bale game abagqoka ama-mask ukuthi babulale ivakashi zakulelo hotel. Le game yokufa wayestreama online kubabukeli bakhe ababekhokha imali for ukubuka le game naye ayizozuza khona iprofit yama-million. Mase sirufini phezulu sibona uTaylor noTheo sebeba romantic ngesikhathi uTaylor etshela uTheo ukuthi abahambe baye kule concert stadium bayobuka lo mculi. Wavuma uTheo behla ngesitepi sasasingemuva ethi uTaylor ngoba akafuna ukubonwa abazali bakhe ngoba bazomvimba. uRoy noKevin bafika bezonokha endlini yalabafana la kungene khona indodakazi yakhe uTaylor kodwa baphendulwa ngamuntu bahamba sebebuyela endlini yabo benethemba lokuthi uTaylor mhlawumbe ubuyile. Uma sesiya kuMr Lockwood wayesebasement la esebophele khona ikhehla uOswald esitulweni esemvale nomlomo ngeduct tape. uLockwood wayexebula emlonyeni waleli khehla le tape ngesikhathi elibona ukuthi lifuna ukukhuluma lamtshela ukuthi liyaxolisa lingamsiza nangeplani yakhe la yenzayo. uLockwood wacasuka wamvala umlomo ngetape wa-onisa icamera for ukustreama ngesikhathi semqoba ngommese. Ngesikhathi esebhizi uLockwood ebulala leli khehla uOswald akazange sabona kwi-CCTV camera ngenkathi kuphuma uTaylor noTheo sebebaleke ehotel. uRoy nendodana yakhe uKevin babuyele erumini yabo ngesikhathi uRoy edidiswa ukuba khona kwegazi emnyango. Watshela uKevin ukuthi akayongena ebathroom ngesikhathi ehamba uRoy kanti uzofica unkosikazi wakhe eseshonile wakhala uRoy. Nokwathi mayezama ukungena uKevin uRoy wamthethisa wathi ngithe hlala la ngithe ngena khona. uRoy wathi ufonela amaphoyisa 911 wathola ukuthi ifoni yakhe ayina network. Wacasuka uRoy wamemeza kakhulu. uKevin wabuza kubaba wakhe ukuthi kanti uphi uma wakhe. uRoy watshela umfana wakhe uKevin ukuthi kuzomela siphuthume siyobheka usisi wakho ngokusheshsha. Khona lapho kwafika uDavid esitholayo ukuthi kanti wayeyiphoyisa. Nokuyilapho uRoy alikhombisa khona iphoyisa umzimba kankosikazi wakhe u-Elaine osebulewe. Bebona lokho bathatha uKevin bawumvalela endlini kaDavid bemtshela ukuthi akahlale la aqhubeke nokudlala igame yakhe. Ebathroom uRoy wayekhala ezibuza ngendodakazi yakhe uTaylor ukuthi ishoniphi. Iphoyisa uDavid wathatha isibhamu watshela uRoy ukuthi soyithola indodakazi yakhe okhululeka. Ngaphambi kokuthi bahambe uRoy watshela uKevin ukuthi awuvuleli muntu la emnyango ngaphandle kwami. Emgwaqweni sibona uTheo noTaylor sebesemotweni kaTheo bekwazile ukuphuma ehhotela kodwa uTaylor kwakubonakala ngathi seyayisola. Ethi uTaylor ucabanga ngendlela bebekujabulela ngayo abazali bakhe ukuthatha le trip ethi sengiphinde ngahlupha futhi ngoba behlezi bengigoza. Ehhotela ngakwi-swimming pool uRoy noDavid babesahamba befuna uTaylor ngenkathi bebona enye indoda eyayidakiwe ikhala ngokuthi umnyango wayo uvuleke ukhiyiwe. Kwaqhamuka unkosikazi wale ndoda edakiwe wayithethisa. uMr Lockwood wakhuluma ku-loudspeaker ngesikhathi ibhika izwakala kulona lonke ihhotela ethi nonke njengoba nila ehhotela ningabadlali bakwigame ethi nibukwa inqwaba yabantu kunabantu abawu4 abagqoka ama-mask abazele ukuzonibulala ngoba wonke umuntu ola kulelo hotela uphathisiphete kuleyo deadly game. uLockwood wacisha wonke amalayithi asehhotela kwabamnyama yonke indawo. Khona lapho amalayithi aphinda akhanya kodwa uRoy noDavid iphoyisa bethuswa ukubona indoda edakiwe nonkosikazi wawo sebenqunyiwe. Labantu abagqoka ama-mask baqhamuka ngesikhathi sebebulala inqwaba yezivakashi ezizela ehhotela. uRoy wancenga iphoyisa ukuthi alidubule ngesibhamu salo lathi ngeke okwamanje. uDavid noRoy bacasha ngemva kwe-pool bar abama-mask besagenca ivakashi beyinqumo. uLockwood wethuswa ukubona kwikhompyutha kukhona o-bridge security system kanti umfana omncane uKevin wayesekwazile ukuhekha isystem kaLockwood. Umfana wethuka ebona i-CCTV camera endoda egqoke imask ibulala uLouis umfana obefike noTheo lo hambe nentombazana uTaylor. uLockwood wagcina ebonile ukuthi ubani lo hack isystem yakhe. Wathi uzomfonela ngevideo call wethuswa ukuthi umfana omncane. Umfana omncane wabuza kwikhehla uLockwood ukuthi uphi umndeni wakhe. Wathi uLockwood angimazi baba wakho kodwa uma wakho usefile. Wethuka umfana wawisa i-iPad waphuma egijini. Ezinye ivakashi amantombazana amabili nomfana oyedwa babemile passage. OkwakuseBastien, uSarah, uMichelle bebona abanye abadlali be-deadly game abagqoka ama-mask. Amantombazana ahleke ecabanga ukuthi abantu aba-actayo. Laba bama-mask beza ngepassage behambe bedansa. Sebefikile bagwaza uMichelle bambulala.
uSarah wethuka wabaleka ngathi ethi uyasuka uSebastian bambamba bamshayelela umfana ngey'pikile ezandleni bembhanqa nomnyango baqale bamdweba igame ngommese emzimbeni wakhe before bambulala. uSarah wayesaqhubeka nokubaleka wahlangana nomfana omncane uKevin babona sebeqhamukelwa omunye ogqoke imask baqhubeka nokugijima bebaleka epassage babehambe benokhela amaroom ngethemba lokuthi bazovulela kodwa bengavulelwa umuntu. Umbulali ogqoke imask wayesaqhubeka nokubalandela ngesikhathi begijima bethi bawuvula i-elevator kanti uSarah uzovela abanjwe omunye umbulali ongaphakathi. Umfana omncane uKevin wakwazi ukuphunyuka wabaleka. uLockwood wayibuka yonke into eyenzekalayo ngesikhathi edansa ehleka ejabulela ukubuka igame yakhe. Waxhumana nabantu bakhe ba-online ababuka yona le deadly game bekhuluma ngokuthi obani abazothola amaphoyinti amaningi ukuthi babulale kahle. Lokho kwakuchaza ukuthi kwabona ababulali babekhompyutha bebodwa. Kwi-elevator siyathola ukuthi uSarah wagcina kwazile ukuphunyuka kombulali wabaleka. Wangena kwi-storage room ngesikhathi lo muntu wesifazane wayegqoke imask emlandela. uSarah wazama ukuthi amphushe ngenqola ethi emshayisa kodwa lo muntu wesifazane wakwazi ukuphusha uSarah wamlalisa phansi. Kanti uSarah uzothola imfoloko wavele wagwaza ngayo lo muntu wesifazane wambulala. Wasuka lapho uSarah wabheka indawo yokuphuma walibona iwindi elincane lokuphuma waphuma ngalo. Kanti uzothe engakaphumi kwaqhamuka omunye wamxavuna umlenze. uSarah wakwazi ukukhahlala lo muntu wasala ngaphakathi endlini waphuma uSarah. Nokwathi esengaphandle sekhokha umoya ethi uyaphumula uRoy noDavid babuyela endlini kaDavid bethi wawubheka umfana omncane uKevin. Besathusa ukungamboni kwaqhamuka omunye ogqoke imask waba-attack. Indoda yasisakaza uRoy phansi ngesikhathi sithi yamshaya ngefinish. uDavid waqhamuka emva kwawo le ndoda wayidubula kuwukuthi wayesekhishiwe kwigame. uKevin umfana omncane siyathola ukuthi wayecashe ekhishini ngathi kufika enye indoda naye igqoke imask eyayimfuna. Kanti indoda yemask izosibona isithunzi somfana eglasini yefridge yambamba ngenkathi sithi yamnquma ngommese omkhulu yaphazanyiswa i-security warning eyayiqhamuka kwibhosi yabo. uLockwood wayebatshela ukuthi bonke abadlali abame kancane ngomdlalo ngoba khona omunye umdlali osenze into wrong. Le ndoda yamdedela umfana omncane uKevin. Mase sibona udadewabo kaKevin uTaylor noTheo umfana babebuya nakwi-concert sebebuyele ehhotela bethuswa ukubona iy'dumbu zabantu ababili ababule uMichelle noSebastian. Khona lapho kwaqhamuka enye indoda eyayigqoke imask iphethe umkhonto yabagwaza bobabili kanye ngomkhonto owodwa wagwaza uTheo wawuphumela kuTaylor wayesemva kwakhe. Ngakwelinye isayidi naye uRoy wayesathwalisa ubunzima umbulali ngathi ecela iphoyisa uDavid ukuthi amlekelele. uDavid wanqaba wathi lapho sengiyobe sengiphula umthetho wewini yami ethi nami sekumele ngiphume ngihambe la ngoba nami bengiwumdlali kule game. Wahamba uDavid waze wafika e-ofisini kaLockwood wafica ku-empty kungenamuntu wagijima waya kwikhompyutha nokuyilapho uDavid esithola khona ukuthi wayezibhejele yena ukuthi awine imali. uDavid esabuka leyo CCTV camera wabona uRoy besaqhubeka nokulwa nalo mbulalo yedwa. uDavid wamemeza uRoy embhobheni amtshela ukuthi akavele akhohlwe indaba yokulwa ngoba vele umndeni wakhe usofile. Bobabili uRoy nalo mbulali basithela kwe-view yecamera. Emva kwesikhashana waphuma lo mbulali. uDavid wajabula kakhulu ukubona ukuthi noRoy ugcine efile. Lokho kumenza ukuthi abe isivakashi sokugcina esiphilayo nokuthi okwase kumsalela uDavid ukuphuma ephila okwakuzomenza umuntu oyiwinile le game. Kanti uzothe engalindele uDavid kuqhamuka omunye umbulali wamgwaza ngommese. Nesitholayo ukuthi lowo mbulali kwakuwuLockwood owayegxeka uDavid ngokuthi uchithile emdlalweni warobha igame. Ngenkathi eselele phansi uDavid uLockwood wathi ubuvele ungeke uzuwine ngoba umfana omncane uKevin esaphila. Washo uLockwood embhoboza ngedrill ekhanda. uLockwood wamemeza ngombhobho etshela labo babulali bamamask ababili abasele ukuthi sisodwa isivakashi sehhotela esiphilayo esisele ethi umfana omncane kabi umuntu ozombulala uzothola 3 point. uTaylor wadonsa umoya ngoba sibona ukuthi usaphila wakhipha lo mkhonto womgwazile ungangenile kakhulu. omunye wababulala ekhishini wayehamba ebheka uKevin wamthola waseyaziveza uRoy kuKevin ukuthi uyena ubaba wakhe. Ngesikhathi kade besithele kwicamera view uRoy wayibulele le ndoda yemask wagqoka izinto zayo. uRoy watshela umfana omncane ukuthi akayifise khona yena ezokwazi ukudila nalo mbulalo oyedwa osele. wavuma umfana. lo mbulalo oyedwa wemask osele wangena ekhishini ngesikhathi uRoy ephuma nomfana omncane enze ngathi uphethe isidumbu sakhe. uLockwood wethuswa ukubona le video ngesikhathi ebona ukuthi kanti uRoy lo pretend ukuzenza ngathi omunye wababulali. uLockwood wayememezela ngokushesha espeakeni leyo nto baqala bashayana uRoy nale ndoda yemask. Besashana kanjalo uRoy wavuka wabamba le ndoda ayicindezela esitofini ngobuso. Washo besivuthisa isitofu salayitha le ndoda yavutha umlilo. Ebuka lento kwicamera uLockwood wacasuka kakhulu wathi usayibulelela yena uRoy. Wasukuma lapho uLockwood wathatha imbazo wahamba nokuyilapho ica uRoy nendodana yakhe uKevin. uRoy ethethisa uLockwood emgxeka ngokudlala ngempilo zabantu. uLockwood watshela uRoy ukuthi asikho isidingo sokumgxeka nje umdlalo lo. uRoy wavela wacasuka washaya uLockwood umxhufuza ngebhakela umshaya isikhathi esedoza umbulala. uRoy waqeda lapho wazama ukududuza
umfana wakhe wayesethukile. Ukwathi lapho uRoy esakhuluma nomfana wakhe uKevin wagwazwa umuntu ngemuva esitholayo ukuthi uTaylor indodakazi yakhe. uTaylor wayedidiswe indlela agqoke ngayo engaboni ukuthi ubaba wakhe. uTaylor wayesethukile ezama ukuxolisa kubaba wakhe ngokumgwaza wathola ukuthi sekulate useyashona vele uRoy. uLockwood esitholayo ukuthi wayengafile ngoba wayekade eshawe ngezibhakela wavuka waqonda kuTaylor wamklinya wambhanqa nodongo. uTaylor wakhahlela uLockwood wahamba uthatha imbazo wamshanga wamsusa ikhanda. Nokuyilapha ayiqeda khona le game. Ekugcineni siyabona ukuthi kwase kufike namaphoyisa abasebeyikhiphile lezi ingane zandawonye. Kodwa kwethusa siyabona ukuthi nama-paramedics khona babebukela yona le live stream yale deadly game. Esithola ukuthi abawinile kule game umfana omncane uKevin nodadewabo uTaylor. Later sibona ugame organizer etshela ababukeli bonke abastreamile ukuthi le game ibe yimpumelelo. Ethi yabathembisa ukuthi uzobuya nenye igame emnandi ezoba sesibhedlela. Nesithola ukuthi inqwaba yabantu ebabesemazweni ahlukene babebuka le game yokufa. Kuthiwa kuno part 2 angazi ngisazobheka guys. Ekuthiwa kuqhubeka khona intombazana uTaylor nomfowabo omncane uKevin. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories of the Week.